Siyathemba la ukhona uyaphila. uNkulunkulu uyakulanda, uNkulunkulu uyakubusisa. Ungakhohlwa ukwenza ubhaleni okufanele. Ukusubscribe ku like, ukuba imember ye-channel nokunikela ku-channel. Ikhona account number, inamba yisense kuphela kakhulu lazima ngumlandeli we-channel. So nene kuseni ku 5 ntambama kuphela. Ungayisebenzisi ku WhatsApp, ungayisebenzisi kuma SMSs. Ungayisebenzisa ebusuku, ungayisebenzisa ekseni kakhulu. Siyabonga kakhulu ke la ngokuthi uyaqhubeka uyalandela lama video. Bheka-ke namanye ama video esenzile ngaphezulu kwenkulungwane khona njengamanje. Ukhanyi Gugu @Khanyi Gugu lisawubona pastor. Cela ubuza la kushona uphupha inkomo ezimbili ekhathe edamini zibomvu. So ngamanye amazwi la uphupha inkomo zilapha emanzini. Khumbula ukuthi kwabanye abantu kuyenze kubona inkomo isemanzini kanti ilesi sidalwa esilapha nje emanzini siziveza njengenkomo. Kuvamile kanjalo. Kodwa akasenze kanje. Asesike thina la mhlawumbe okokuqala singakusho ukuthi uma uphupha la izinkomo sithele njengoPaul uhle umazi isemanzini. Ngisho ukuthi ke ngenzeka kudingeka kwenze inhlambuluko yokugeza idalo zakho noma ke idalo zakho zidinga ukuthi uzenzele inhlambuluko noma inhlambululo uzigeze, uyabona. Number 2, singathi thina uma uphupha inkomo kuPaul uhle umazi isemanzini. Lungasho ukuthi ke empeleni uma kungukuthi uhlala usanda kwenza inhlambuluko noma uhlela ukwenza inhlambuluko noma umsebenzi wenhlambululo, isililo engabovu engabisahlehla saqhubeka nayo uyenze, yabo. Futhi njengoba inkomo ezibovu eziyamisa kakhulu nohlangothi lwakhabo mama, usho la singasho ukuthi le inhlambuluko esuke idingeka, le inhlambululo esuke idingeka kungenzeka engapho hlangothini lakhabo mama wakho la kufanele yenzelwe khona. Futhi kungenzeka ilezi idalwa zala kuzalwa khona uma wakho ezisuke zidinga le inhlambululo, noma wena usuke uma nguye uhlela ukwenza umcimbi usuke uhlela ileya ilo lahlangothi lo, yabo, efanele uyenze. Kwesinye isikhathi ke mhlawumbe ngenzeka uyiphuphe ezilapha emanzini ngoba mhlawumbe le inhlambuluko usanda kuyenza isiyenzekile, yenzeka ngempumelelo. Kodwa ke sesithi mhlawumbe la number 4 kungabuye ukuthi sithi dinga uphupha inkomo ngoba kuPaul Hlumazi isemanzini. Kwabanye kungakhomba nje inhlanhla yenala, kungakhomba nje ukuchuma, kungakhomba impumelelo, kungakhomba incebo lo muntu lo yasuke nayo, yabo, uma ephupha ke lezi inkomo. Singaba ngaphandle komazaba semanzini uthola ukuthi nje kusho kuye inhlanhla, kusho kuye incebo, kusho ukuchuma, kusho impumelelo, yabo. NoGenesis 41 verse 2 uthena ke bheka ke kwakhuphuka emfuleni izithole eziyisikhombisa zibuka kahle zikhuluphele zizadla emhlangeni. So siyabonga ke la besibheka nje uma uphupha inkomo zisemanzini, ngabe yodwa, ngabe izimbili, ngabe intathu, inhlanu, njalo njalo. Ngase siqedile nje udaba lweinkomo ezisemanzini. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu.